South Africa sanibingelela kuphi nakuphi la nikhona lo Mduduzo kaMkhwanazi sivela kwinhlangano ithuleleni organization. Namhlanje ke sinibingelela singapha endaweni yaseShaka. Kuthiwa iseShaka Skrali. Yebo makubizwa kanjalo ngapha ke ngaphandle kwaseStenga sibiza umndeni ke la Nkosi yami. Umndeni ke uno daba abacela ukusilendisa lona lokulahlekelwa ubaba walapha ekhaya. Bacela usizo ke kunina amathuleni amahle neSouth Africa nje yonkana ukuthi ke sibacela sibafunise ubaba kubona bonke abantu siyacela ukuthi bawuhlale bawulawule kodwa ke bazothatha basibeke umama nendakazi yakho ukuthi ke kwenzakalani. Sanibona mama. Yebo. Ninjani ma? Siyaphila. Siyaphila. Lapha ekhaya kwaba nisibo? KwaShelembe. KwaShelembe. Yebo. Yebo khona lapha eShaka Skrali. Yebo. Yebo umama lapha ekhaya. Umacela umama. Yebo mama. Yebo. Mama naku sesafika mama nesicelile sesafika nikhala ngani ma? Ngikhala ngokuhlupheka ukuthi ngalahlekelwa ubaba. Yebo. NgoJune 10, 2023. Sengihambile ke nokho ngehla ngenyuka ngokuzama ngami ngithi ngizama ukumfuna angitholi lutho. Manje ke nami ngokubona usizo lo lenilwenzela abantu ngafisa ukuthi ngicela ukuthi mhlawumbe ngakhona lapho enengisiza khona. Ngoba manje inkinga engibe nganayo ngifonele umuntu mhla 13 ngangisenkonzweni leyo mama u14 ngilapha eShaka. Isikhathi kwakula ko 10 ebusuku kusho ukuthi kuyagidwa nje ngiphakathi enkonzweni. Kwangena lolu cingo. Mangilubamba lolu cingo into yokuqala lo muntu uthi kimi sawubona gogo. Ngithi ke mina yebo. Kushuthi kunomsindo lapha phakathi esontweni. Bese ethi yena leli khehle lidala kangaka la hanjiswa yini ekhaya. Ngithi ke mina angizwa ngoba ngisenkonzweni nakho kuyagida kukhala igubhu lapha phakathi. Ngicela ubuye ungifonele after 10 minutes. Ayathi lo muntu angizuba naso isikhathi sokukufonela. Bese ngithi ke angiphume ngoba ngangithi sazobekela umkhukhu ethi ngiyaphumela eminyango. Ngivele ngiphuma ucingo ngikhuluma nalo ngiphumela eminyango. Ngithi qhubeka ke mntanami. Ulibona phi lelo khehla na? Athi yena mina ngilena eHadini. Thina sihamba ngempolompolo. Siyapi eGoli. Manje nangu lomkhulu la ucela ukudla uthulambile. Bese ngithi ke mina awu inamba yami pho uyithatha phi na? Athi yena khona umuntu onginikile kodwa lo muntu futhi usemane wayihambela wathi futhi ngingamusho. Bese ngithi ya umntanami ngiyacela ukuthi ke pho ke mawuthi lo muntu uyambona ungakanani na? Hayi futhi nje emusho nje ukuthi mude uyakhanya unamadlebe. Hawu ugqokeni pho umntanami na? Ugqoke ibhuluku elimnyama neshirt elimnyama kodwa into eseyangcola. Shuthi usho zona ke izinto ukuthi uhamba ubaba eyigqokile la ekhaya. Bese ngithi ngiyacela ke mntanami usizo ukuthi ngicela ungisize ukuthi unendlela ngizamela amaphoyisa wenza ukuthi amaphoyisa akwazi ukungithathela yena. Mina sengizozwa ke mntanami ngizama indlela ethi ngixhumane namaphoyisa. Hayi qaqa ukuthi hayi uthi lo muntu hayi ngeke kwazi yena ukuthatha umuntu kungekho nento mhlambe engazi ukuthi mhlambe imali noma etha. Ngithi mina inkinga yona i-airtime ayona inkinga. Ufuna i-airtime yamali na ngoba waye ngangibacela phethu noma bemthatha banginike na halfway. Hayi bese etheni airtime noma ngabe nga100 rand. Bese ngithi mina ngicela ukuthi ke ungilinde kancane kusho njengoba ngisenkonzweni mina sengifuna ukufonela lapha abakwazi ukusenda ngoba ayiyona inkinga lento angitshela yona. Yebo. Sengifuna ukuthi ke mina ngizama ukufonela lezi ingane ukuthi zikwazi ukumsendela bona abantu abasha abanezinto nasemabhenki zokusenda. Hayi nangempela ke kusho ukuthi bese ngithumela omunye umakoti ukuthi angicela umkhokheli endlini ngoba ngangisemnyango ngisenkonzweni la. Umkhokheli na uzokhohle ukuthi ngihlaleleni eminyango. Bese bengibizela umkhokheli afike umkhokheli ngimtshele ukuthi nakho nginenkinga ngifonela umuntu kanje kanje kanje. Bese ngifonela la ekhaya ke kulezi ingane. Lezi ingane mangifonela ngitshela ukuthi cha kade kunomuntu okade ngifonela kanje. Nayi inamba yakhe. Bese bemfonela ke lapha abantwana la endlini lo muntu. Mabe khuluma naye
uthi yena hayi nina msanilokhu ningibuza ngoba sengikhulumile nogogo yonke into. Hayi lo mntwana omdala-ke yena-ke lo ntombazane khona osendlini bese senda 30 rand naye ngokucasuka phela baphendulani kahle. Bese mina ngiphinda ngibuyela kuyena lo mntwana ngithi mina hayibo i-airtime uyitholile na? Athi hayi le airtime incane futhi sengivele ngayisindela kuyeni lo bekade enginikeza. Awu bese ngithi na cha mntana mina ngiyacela ukuthi lo nto leyo noma ngabe imali ngizokunika mawuza naye ubaba. Kusho ukuthi manje sesiyaxabana la. Sekufike nomkhokheli-ke manje nomkhokheli uyalithatha ucingo uyazama ukukhuluma nawe uyamncenga ukuthi hayi ubaba sesihlupheke kabi mntanami ngalo muntu simcinga sicela ukuthi usisize nje ubona nje noma la usehlupheke kabi sicela ukuthi usisize usithathele yena uNkulunkulu uyokubusisa uNkulunkulu kaShembe. Athi angaze ngisonteke nalapho nje-ke futhi mina ngeke ngize ngibe nobaba ohamba ehlanya emgwaqweni. Kwasha u-12 sisemnyango nomkhokheli silwa nalolu daba. Ngize ngigcine-ke lapho ngoba manje akaphumeli ukuthi uyamthatha nokuthi wenze njani size sigcine singena sekovala inkonzo kuyathandazwa ngo-12 simyeke kanjalo-ke isheke inkonzo-ke ekuseni uma ngifika la ekhaya ngafika la ekhaya ngo-7 ngafona futhi ngale namba futhi wayenginikeze yona lo muntu mengifona ngimthole. Awu mntanami ugcine wenze njani ngalelo khehla nawe ukuthi ngitholile lona ebusuku na? Athi yena hayi ngilithathile lelo khehla silalelana lela gama walisho mvalelo wayelisho lele eParkland eSekland angani nalo Sekland uthi kuliphi izwe. Athi ula eSekland ngithi liphi pho ikhehla nathi nalilele ngale emjondolo. Ayibesethi yena-ke ayinaleli khehla nalo liyahlupha ngoba lokhu likhala ngey'ngane zalo. Bese ngithi-ke mina ngiyacela-ke ngoba nasebusuku ngangicelile ukuthi angikhulumise. Manje lo muntu methi ngikhulumisa naye uvele ethi nje yabo umuntu ongathi ugula kakhulu ayikho into engizwayo. Bese ngithi ngiyacela-ke ungikhulumise nalo-ke manje ekuseni-ke. Athi nalilele ngale mjondolo ayi into engizoyenza nje mina ngizovele mina ngithathe u100 rand ngilinike ligibelele libonele lona lapho elibheka ngakhona. Awu mntanami ngoba phela lo muntu uyagula nawe uyambona ukuthi uyahlanya uzobe kubona ngani njengoba kukude kangaka lapha eStenga. Athi-ke ayikho nami into engayenza gogo nali naleli khehla selivuka. Usho ukuthi mina ungabe salokhu ngihlupha-ke avale ucingo-ke. Ilokhu ngamyeka lokho-ke ngoba ngabona ukuthi angingalokhu lokhu ngimfonele. Usho ukuthi-ke ebese-ke sengibuya-ke ngoba lo mntwana lo wayengena ebusuku. Angazi-ke noma ngingaqhubeka-ke ngitho. Yebo mama sekuwena nje ma ubaba ube umuntu onjani mama? Ubaba Beyazi inamba yalapha ekhaya ngekhanda mhlawumbe inamba zenu? ubeyazi impela ngoba bengenayo ifoni yena buthi noma umthengele ifoni isheshile ife. Vele nje ngisho amakholi akhe bephuma la futhi umuntu nje obehlakaniphile kodwa-ke yena-ke umuntu yena wayegula. Ngale ekhanda? Yebo umuntu nje bese kuneminyaka agula ngoba beke kumthathe lokugula aphume ebusuku mhlambe kuphele 2 hours abuye abone ukuthi angikho ekhaya abuye abuye. Akaphuze futhi? Akaphuza akabhemi. Akaphuza akabhemi. Awumchaze mama mhlambe isithombe sakhe linaso ngeke sazosithola lesithombe ngasho ukuthi awumchaze ukuthi umuntu onjani mhlambe kumuntu olalela. Ubaba nje insizwe ekhulile ende. Inempandla ekhanda. Yebo. Unamadlebe nje angathi alokhuzile avulekile. Amadlebe amakhulu nje. Baba nje umude unempandla ekhanda. Amagama akho bani? uSthembiso Wellington Shelembe. Sithembiso Wellington Shelembe. Yebo. South Africa siyacela-ke makhono ngaba nosizo kutholisela ngana ngobaba nawo umndeni wakho uyamdinga ngane zakwethu. Sisazozwa-ke nakundodakazi ukuthi-ke yena mhlambe kupha ngaku-eda phezu kwalokho mama kade sekubekile naye-ke kufundiswa ubaba wakhe ngoba yibona ade besithinta ukuthi bacela sisondele nathi sizobazwisa le ababhekene nabo sesibacela-ke usizo South Africa. Ngicela sesami ungathathela imayikhi kugogo. Kubuhlungu ukuduka komuntu. Kubuhlungu ukuduka komuntu umndeni umdinga engaxoshiwe ekhaya. Vele aphume nje ahambe.
izimo ey'khona-ke nathi sihlangane nabantu, nawe nje ukuhlangane nomuntu ohamba kodwa ungazitsheli mhlawumbe ukuthi lo muntu ingabe lapho esuka khona kunjani, uyibone mhlawumbe umuntu adavuza emgwaqeni ungazi ukuthi kwenzakaleni. Siyayinika lokho, ngiyazi into esingayinaki leyo, kodwa-ke ngicabanga ukuthi-ke mhlawumbe sekuyinto efuna siyiqaphele ukuthi ingabe uhamba lo muntu nje la, uma unethuba mhlawumbe ungama ukwazi ukumbuza mhlawumbe ukuthi umuntu kanjani. Ngiyakhumbula nje umfowethu uBA phakathi ubenakho ukwenza lokho, labantu abahamba emgwaqeni ukuthi uyama uyam-interview ukuthi ubani, azama ukum-assista ngendlela akum-assista ngayo. Nathi uma singazinikeza mhlawumbe kulasiphe lelo thuba njengalelo mhlawumbe ukuthi nathi ayifake ey'nhliziyweni lento ukuthi abantu esibabonayo just nokuthi mhlawumbe uma uxoxe nawo waba nesithombe ungakwazi noma usiphosta mhlawumbe uyokwazi mhlawumbe umndeni mhlawumbe kube khona iy'hlobo ezibonayo ukuthi ayibonanga sibani bani thi ungasendaweni ewukuthi ilokho nje mhlawumbe esingakwenza nathi sikwazi ukusiza mhlawumbe kungawenza umehluko. Dadewethu sawubona ma. Yebo bhuti, ninjani? Siyaphila unjani? Siyaphila. Usisi ubani igama? Unomfanele Shelembe. Yebo ma. Yebo. Uwena kade ukhuluma nogogo ukuthi ugogo ucela ukusibona? Yebo. Mina bengikhulume naye ugogo ngoba sijwayele ukuthi siwubukele uhlelo lwethuleleni. Kodwa sibuye singazi sitholakala kanjani, kodwa ngenhlanda salithola ulwazi. Ngase ngabuyela kumama ngathi khona engiyalithola ukuxhumana nobhuti. Kwase kuba kanjalo-ke sabona ukuthi kwalunga. Umama lokho asekuchazile mhlawumbe khona ongaku-eda sisi? Yebo, kukhona engaku-eda ukuthi ubaba ube umuntu oyeka aphazamiseke ngoba yikho into bengakwazi ukuyenza. Ubeba right, enze yonke into, akwazi ukuyela eklinikhi noma ahambe ayestenga. Bese kuba yileso sikhathi leso ahlaseleka ngaso, aphume ahambe. Mina kuthiwa uphumile wahamba, uyakwazi ukuyibona indlela ukuthi okay kungala ekhaya. Uma ethola umuntu endleleni ubekwazi ukucela usizo. Kwenye inkathi sibone ngemoto isima la, alithole usizo. Kwenye inkathi kube yiyona nje la endaweni, aphaphama umqondo wakhe abuyele ekhaya. Akakazi wahamba isikhathi eside kangaka. Okay, kulokhu umama akuchazayo lo muntu okwanifonela mhlawumbe lo ethi unawo omkhulu wa-engage nathini nawe ucingweni mhlawumbe wena osakukhumbula mhlawumbe ungakwazi ukuthi usiphe khona? Yebo. Ngoba uma wayebuya esontweni ekuseni ngangikhona, wamfonela wamtshela ukuthi imina ugogo lo bekade ukhuluma naye izolo. Angani noma usangikhumbula yini. Wayesesho ukuthi yebo ungaqhubeka nokukhuluma ngikulalele gogo. Wase wakhuluma nawe uthi mntanami ngiyacela ukuthi usisize. Yazi sehlupheke kanjani simdinga umkhulu la ekhaya. Sihlupheke kabi, siyacela bana singenze noma yini ngoba sekunesikhathi eside ehluphekile. Wabe sethi ayikho mina into enganisiza ngayo. Ngoba ngiyasho umuntu ukuthi ngimtholile lana sengizomnikeza lo 100 rand ayibone lena ukuthi ithenga into yokudla noma uyagibela. Konke mesathi yonke imizamo esathi siyayizama simcela ukuthi sicela bandla ukuthi usisize noma kuthi umbeke esibhedlela noma umbeke emaphoyiseni akukho nje wayekuvuma ngoba nami ngaze ngathatha ucingo ngagcina sengikhuluma naye esebuza kuma ukuthi hawu izingane zakho abantu abasha bona bahlaleleni bengambheki umkhulu. Ngase ngayithatha ke mina ifoni ngakhuluma naye. Ngase ngiyamchazela ukuthi nathi siyazama. Kunesikhathi la engafaka ngipostile ku Facebook, ngipostile ku TikTok, ngiwafakile ama-poster estenga, ama-groupini, ngisherele izithombe zakhe, sireportile emaphoyiseni kodwa usizo sangalithola. Azange nje sihlale sithi asenzi lutho. Ebantwini besintu sihambile nakhona kakhulu sizama lona usizo kodwa singalitholi. Nasemasontweni kanabike ma? Yebo, hayi impela ngiyahamba impela nje nginikele. Hayi bambe ngesandla ma. Oh, ngiyahamba impela nje ngiyanikela nakubaba ey'bhengeni. Ngihamba impela nje. Ngwale umuntu futhi waze washo wathi abakubo bona bamcingi ngani. Yebo. Ngangazi ukuthi ukwazi ngani ukuthi abakubo bamcingi. Hey, South Africa yazi noma singeke sathini phela kodwa-ke abantu babehluphekile uphinde wena uvele bese ngathi unolwazi at the same time futhi uphinde ubanonisele ngalo. Angazi ukuthi usuke uwumuntu onjani because abantu bahluphekile. Nakho kusubafonele wena ngoba uyazi ukuthi lo muntu uma ukuthi umbonile ngempela
angingeve ukuthi mhlawumbe kanti udlala ngabo, mhlawumbe umuntu befuna ukunqola naye yabo, ngoba azi ukuthi mhlawumbe vele nilahlekelwe ni-desperate kumuntu enimdingayo ilunga lomndeni wenu. Bese ungabanikeza information, ungaba-assist futhi ngokuthi-ke thatha lowo muntu okumbeka endaweni-ke la ezokwazi atholakale khona. Mase bethi bayakuncenga futhi wena futhi ungafuni ukuthi ulekelele, asazi mhlawumbe into eyayilegit, mhlawumbe umuntu wayesikema, but-ke ngeke sathini. South Africa singacela-ke nisize nilekelele kulesi simo sesibhekene naso lapha ekhaya okufuniswa umkhulu. Ngiyanicela nje nikhulume nabantu bakaThuleni, nicele usizo kubona nakubantu bonke ne-South Africa. Qala sesima. Siyacela kuwo wonke umuntu obukele ongaba nosizo kulesi simo esibhekene naso. Siyazi ukuthi baningi abantu, akuthina kuphela esilahlekelwe, kodwa nathi siyakhala njengabo bonke laba balahlekelwe imindeni yabo bangayazi ukuthi yagcina iphelele kephi. Kubuhlungu ukuthi umzali wakho ungamngcwabi ungaliboni ukuthi liba lakhe likephi. Noma ngathiwa siyazi ukuthi umuntu vele kudaliwe ukuthi ngelinye ilanga uyodlula emhlabeni bese yafihlwa, bese kuba yilapho ethola khona iy'mpendulo ukuthi okay, umzali wami ngiyamazi ukuthi waphelela kephi. Kuba nzima mawukuthi ithambo lakhe awulibonanga ukuthi laphelela kephi. Ngaso sonke isikhathi uhlezi uyibuza imibuzo engaphenduleki. Mawubona ilanga lishisa ungazi noma liyamshisa lapha khona, mawubona imvula inetha, mawuyibona wena kukhona okukuthokozisayo, mase uyaxeka ukuthi nami ngiyathokoza lapha lokho engithokozisayo, kodwa umzali wami angimazi ukuthi ukephi. Lelo sizo asikhethile ukuthi onjani, noma ngathi ubani obukelile, siyacela ukuthi asisize. Mama, khuluma nomyeni wakho usicela, thatha umbhobho mama, ukhulume nomyeni wakho ucele nawe ukuthi la ekhona abuye ezekhaya. Ngiyacela baba Ncence lapho ukhona ukuthi ubuye uze ekhaya ngoba sihluphekile njengoba ungekho nje. Zonke izinto ezinhle obuzenza phakathi kwaleli khaya lakho, nami ngihluphekile njengoba ungekho nje. Ngicela ukuthi noNkulunkulu kaShembe lapho ukhona akukhumbule, noma ngabe Nkosi yami ngathola amathambo, mangiwathole ngawalondoloza, ngiyobonga ngoba ukufa ngeke nguvimbe, kodwa ngicela ithambo lapho elikhona ngilithole. Ngiyabonga. South Africa yazi Thuleleni ayilawulwa yithina, but-ke siye simukele lokhu uNkulunkulu asinika khona nje ngosuku masivukile, but-ke uma usuhleli ubheka ubone ukuthi hayi engathi-ke manje lo mkhumbi siwugibele engathi usuwugwedlela ngakwenye indawo. Kuningi osekwenzakalile sihlangabezana nakho, but nje ngi-analyze manje lesi simo esibhekene naso la ekhaya. Kade sisho ukuthi umfowethu samficelela ngaphandle esibhedlela lapha, nathi nje sishuthela ngokuthinteka kwey'nhliziyo indlela elele ngayo. Sabona-ke kwatholakala umndeni wakhe, naku sekuvela-ke manje futhi nalapha ekhaya-ke la bezocela balekele bafunise omkhulu wabo. So manje ngibheka la makhesi nje ngokulandelana kwawo ukuthi mhlawumpe uNkulunkulu sesivulela mhlawumpe elinye ipheji bese ngalinakile mhlawumbe thina ukuthi anisize nangapha mhlawumbe abantu abadinga iy'hlobo zabo. Angazi, ngiyazibuza nje ngiyaziphendula yabo, ngoba manje le nto iyalandelana, but into ebengazile ngiyibheke le ukuthi-ke siyoke sibhekane nabantu abadukile la ekhaya yabo kaThuleleni, but nakho-ke sekuyenzeka. Siyacela-ke ngane zakwethu kulabo-ke abangakwazi ukulekelela, isithombe sikamkhulu-ke naso siyavela kulabo abangasiza abambona umkhulu nabamfanisayo. Siyacela, angazi-ke la ekhaya ukuthi-ke nizofisa yini ukushiya inamba yenu uma kukhona mhlawumbe bawubonayo, but-ke kuhle kubi ukushiya inamba ey'nkundleni zokuxhumana because kunabantu abagangayo. Asinayo imali la sizofoniswa ilunga lomndeni elidukile. Nawe-ke uma ngabe ukuthi-ke khona okubonayo musa ukuze ufuna ukuzoqola umndeni mhlawumbe uthi ufuna ukukhokhelwa ngosizo. So-ke ngithi umndeni angisheshe ngisho kuse-early ukuthi kuhle kubi mama nawe sisi ukuthi singashiya inamba yabo, but kuzoba kunini isinqumo kuzoba kunini. Uma nifuna bavaye ngathi uThuleleni mhlawumbe bongena kuma-comment kuzoba kunini. Uma nifuna ukushiya inamba futhi kuzoba kunini. Ngicela ukuzwa nganika. Kulokho esedlule khona sifonele umuntu esingamazi onosizo sobona ebhale kuma-comments noma axhumane nawe ubhuti weThuleleni, ngoba njengamanje sisazi ukuthi umuntu obe sesifonela uzobe sitshela iqiniso noma uzobe sitshela kungekhona. Yebo.
Cha, siyacela baba la ukhona. Namadlozi noNkulunkulu wakho ukuthi akuhlenga mhlawumbe abuyiseke isimo sengqondo esimeni ukuze nawe uzokhumbula ubone ukuthi unekhaya. Noma bese mhlawumbe usukude kangakanani uNkulunkulu asiza lakhe icebo ukuthole labo lift abazokwazi ukubuyisa ekhaya ukuze uxhumane nomndeni wakho. Nginazi iy'ngane zikhulile. Ngiyacabanga seyigane uma yikagani mama ukuze nawe mhlawumbe uzokhipha iy'ngane zakho noma mhlawumbe kungena abakhongi la beze mama bangena impela baphakathi. baphakathi lethi mike ma baphakathi. Bakubona impela abalobolayo. Awu Uqale ukulobola besekhona baba. yebo. Walotshola. Phakamisa imike masa. Yebo. Walotshola kwakuyiphi inyanga? NgoMeyi kanti babezolihleka ngoJuni. Awu angithi uyabona nje into enhle kanjani njengoba kudingeka phela ubaba ukhulisile iy'ngane zakhe akwazi ukuthi ayikhiphe iy'ngane ngempela ziye emzini. Siyacela nje uNkulunkulu alakhe icebo naye ubaba lapha ekhona. Siyacela-ke namadlozi akhe ukuthi asondele kuyena akwazi ukuthi amdonse-ke ambuyise ekhaya. Uma kuwukuthi isifo noma mhlawumbe into yasemsamo ehamba imvukele, siyacela nabo bayiveze phela emndenini mhlawumbe uzokwazi ukuthi ilungiswe. Siyacela nje noNkulunkulu alakhe icebo ukuthi ubaba atholakale. Sengivala nje ma kukhona mhlawumbe ofisa. Nkosi yami, ngiyafisa nje ukuthi uNkulunkulu engingakusho. Ngicela nje uNkulunkulu anikhumbule nani nonke ngoba siyabuka la nobaba ayandamsweli ngoba indaba nathi siqala ukuyithola sekulethi sibuka la njengoba ingane ziyathenga lento enoyishubhu lapho esithola khona izinto. Sinibona njengoba nje nasesibhedlela nithathe lo muntu nje sasibuka owayibhuza impukane. Umsebenzi wenu mkhulu kakhulu. Sicela nathi uNkulunkulu ukuthi anilekelele, anivikele nakuzo zonke izimo ezithi abantu mabebona nisiza bese benifisela okubi. Sicela nje uNkulunkulu aneluse njalo. Niphile, niqhubekele phambili nokusiza ngoba sihluphekile. Amen. Siyabonga ma. Cha nami sengithola South Africa ukuthi ugogo usibuka la madoda ubuka uthuleleni la. Veza gogo babona. Ugogo. Yes. Oh, ubuka uthwele ku-TV ma. Yebo gogo. Buka yonke into. Yebo ma. Ayikho indaba engayibuki la. Hawu mama. Yibo laba abangisiza abathenga la. Yebo bese ngithi ubuka la kuphethe ugogo. Sibuka la ku-TV. Yebo ma. Hayi zonke indaba ngisho zonke asikho esingayiboni. Yebo hayi siyabonga ma support. Sibona nomgwazelwa yonke indaba lapha siyabona. Hayi siyabonga ma. Siyabonga leli zinye silibona ukuhleka ngathi ke kusasa ngabe ukujabula kuzoba kanje futhi babe sekhona ekhaya. Njengoba sekushiwo nje ukuthi sebekhona bememezile sebeqala ingxoxo kusasa abe khona ubaba. Hey, agqoka amajazi akhe naye utshala kwaye sekhipha iy'ngane zakhe ekhaya. Siyacela nje uNkulunkulu alakhe icebo akukhombise ubukhulu bakhe kulo muzi lapha ekhaya. Siyabonga. ngiyabonga. Nisale kahle emakhaya. Amen.